Ukuziqonda wena ngempela akuyona into elula njengokwazi igama lakho, iminyaka yakho, nendawo ohlala kuyo. Kukhona okukhulu kunalokho, okungaphezu kwalokho okubona ngamehlo akho. Njengoba isibaya singaphezu kwamafutha aso, kanjalo wena ungaphezu kwemizimba yakho, imisebenzi yakho, nemilandu yakho. Abantu abaningi baphila ubomi babo bekhala ngokungabi namali, bengenasisusa, begcwele ukudana, ngoba abazibuzi umbuzo obalulekileyo, ngubani mina ngempela? Ngizokukhombisa indlela yokuthola impendulo yalo mbuzo, uma nje unginikeza imizuzu embalwa nezingqondo yakho evulekile. Uziqonda ngegama lakho, umzimba wakho, nezwi labanye. Kodwa lokho akusona iqiniso. Igama lakho lanikezwa ngabanye ngaphambi kokuba ukwazi ukukhuluma. Umzimba wakho uyithutha nje. Amazwi abantu abawakhuluma ngawe athi uvila, uphuza, ungumuntu onjengabanye, unezinselele, ungenathemba, lawo ayizibalo nje. Izibalo ozamukelayo ngaphandle kokubuza. Futhi lapho uqala ukulahleka khona. Abantu abaningi baphila njengezithunzi ezilandela abanye, bephindaphinda izinto abazifundiswe yizibongo zabo, othisha babo, nabangane babo. Bayabophaka ngoba akusona ubomi babo abaphilayo. Zingaki izikhathi oziphethe ngendlela ongayithandi? Zingaki izikhathi uzizwe ulawulwa, wenza nje ngoba kulungile noma wonke umuntu wenza kanjalo? Ngingubuza lokhu ngqo, bekungubuphi ukubeka imibuzo ngokuthi ngingubani mina ngempela? Kungekhona lokho okwenzayo, umsebenzi wakho, noma igama lakho. Ngubuza ukuthi ungubani? Abaningi bathi, nginguphetha, ngineminyaka engu-34, ngihlala eGoli, ngiyinjiniyela. Kodwa yini leyo? Phetha jigama abakuphe lona. Iminyaka engu-34 yizikhathi ezingu-34 okuphila kuwe. Ukube injiniyela, lo msebenzi awuyona yona. Awuthi jingisandla, nginyawo. Uthi isandla sami, inyawo yami. Konke lokhu kuyizinto ozinayo, kungekhona wena. Lapho kuqala khona ukuguquka. Lapho uqonda ukuthi ukhona, awunalo isimo, awunakho umkhawulo, awunalo igama, uyakwazi ukuba ngumuntu ofuna ukuba yena. Ngoba uyisidalwa esinamandla, esikwaziyo ukudala, ukucabanga, ukuzizwa, nokuguqula noma iyiphi indawo. Kodwa lokho kuyinselele, akukho umuntu ofundisa lokhu. Isikole alifundisi. Umphakathi awufuni ukuba wazi. Futhi abantu abaningi abakucingeli lokhu. Bagxile ekupheleni kwezindleko zabo, bezama ukuhlangana nemithelela yabanye. Imiphumela. Abantu abaningi bayaphendula ekuphileni. Abaphili basebenza iminyaka engu-40, balinde umhlalaphansi, baphelelwe yikho konke. Akuyona into edabukisayo. Kungokuqondisayo, ngoba uma abantu abaningi bephila ngokuzenzakalelayo, ngokuphindaphindayo, ngaphandle kokucatshangelwa noma ubani ophula lo mqondo, angaphila ubomi obuhle kakhulu. Kodwa lokho kudinga isibindi. Isibindi sokuma, uzibone esibukweni, uthi, angiyena engitshelwe ukuthi ngingumuntu. Ngingaphezu kwalokho. Lapho kuqala khona isimo esisha. Manje, zicabangele, ubesaba ukuthi nini ukushintsha? Kungani, nakuba ungayithandi imikhuba yakho, uyaqhubeka nayo? Kungani, nakuba wazi ukuthi ufanele okungcono, wamukele okuncane? Ngoba uqeqeshwe ukulandela. Kusukela ubusha, wathethwa ukuba ungadali izinkinga, ungadluli ngaphezu kwalokho okuthethwe. Wafundiswa ukulandela imithetho, kodwa awukalungiselwa ukwakha ubomi bakho. Futhi ngibe nginjalo. Ngangiyinkanyezi nje engakaze ifunde esikoleni. Ngahlukana nesikole. Ngangisebenza ekushintsheni amafutha emoto. Ngangisebenza eziteshini zephetholi. Ngangingenalo isisusa. Futhi ngiqinisile angikaze ngikwazi ukuthi ngingaba nesisusa. Kuze kube yilapho indoda okuthiwa uRay Stanford yangibheka emehlweni yathi, Bob, uma ungawuthandi umphumela wokuphila kwakho, kudingeka ushintshe wena. Ngoba leyo miphumela iyakho. Ikhona ngoba uyivumele. Ngaleso sikhathi kwakulula. Kwakunjengokuba othile ukhiphe isiqondiso emehlweni ami. Ngaqaphela ukuthi angikaze ngimi, ngingazi ukuthi ngubani, ngiyazi ukuthi kufanele ngibe ngubani ukuze ngithokozise abanye.
Ngaleso sikhathi ngaqala ukufunda ingqondo yami. Ngabheka izimpendulo ngaphakathi kungekhona ngaphandle. Konke kwaqala ukushintsha. Ngoba uma uqonda ukuthi ungubani uyaqeda ukuziqhathanisa. Uyaqeda ukufihla. Uyaqala ukwakha. Ukukhetha. Ukuhola ubomi bakho. Ngakho-ke, uma ungilalela futhi uzizwa sengathi uphila njengesithunzi sekufikile isikhathi sokuqala ukukhanya. Awuzange uze lapha ukuphila. Uze lapha ukwenza. Ukwakha wena. Kungekhona lokho abakutshelile ukuba kube yona, kodwa lokho ozalelwe ukuba yikho. Futhi uma usawazi ukuthi yikuphi lokho kulungile. Ukuqala kuyilula, qala ukubuza yonke into owayamukela njengeqiniso. Yiba nomdlandla. Yiba nesibindi. Futhi okubaluleke kakhulu, yiba eqotho ngawe. Ngoba impendulo yombuzo ongayibuza ihlala ilapho. Ikulindele. Into enamandla kunazo zonke ezikuyo akuyona umzimba wakho, noma amandla akho, noma i-ego yakho. Yindlela oqeqeshwe ngayo. Futhi okubi kakhulu. Yikho ukuthi abantu abaningi abaqapheli ukuthi baqeqeshwe. Uvuka, uphuza ikhofi efanayo, ucabanga imicabango efanayo, uzizwa imizwa efanayo, uphinda imikhuba efanayo, yonke imihla. Uzibuza ukuthi kungani impilo yakho ingashintshi. Kodwa impendulo ilula, uboshiwe kuhlelo olungabonakali olufakwe kuwe kusukela ubusha. Kusukela uzalwa, uthatha konke okuzungezile njengesponji. Angikhulumi nje ngokufunda ukuhamba noma ukukhuluma. Ngikhuluma ngezinto ezincane kakhulu, njengendlela umndeni wakho wawuphatha ngayo imali, ukuhluleka, ubuhlobo, ukuzethemba. Uma ukhulile uzwe lokuthi imali ayikhulumi emithini, owazalwa emsulweni, uyafa emsulweni, noma lokhu akusona sabantu abanjengathi, cinga ukuthi ukholwa yini nanamuhla, ngisho noma ungaqapheli. Uqeqeshwe ukucabanga kancane. Futhi into ebuhlungu kakhulu ukuthi lo mqeqesho ukhona engqondweni yakho engaphansi, ulawula izinqumo zakho ngaphandle kokuba uqaphele. Ngiqonda ukuthi kukhona izinto ezimbili ezingamabanjwa, elinamasanga nelelingekho amasanga. Elinamasanga uyabona. Elingekho amasanga uyabiza impilo. Manje, cabanga nami, bangaki abantu obamazi abakhulu kulokho abakwenzayo, kodwa baphila bekhwele isikweletu. Noma abahlakaniphile, kodwa baphila besaba ukuthatha izinqumo. Noma abanamahloni amakhulu, kodwa bakholelwa ukuthi impumelelo iyancika enhlanhleni. Akuyona into yokuntula amandla. Kuyindlela oqeqeshwe ngayo. Ungaba uqeqeshwe ukuphila ekuhluphekeni, ecaleni, ekuntuleni, kodwa lokho akusho ukuthi kufanele uqhubeke nalendlela. Kodwa ukuze ushintshe lokhu, udinga ukuqonda lokhu okulandelayo, lokho okukholwayo ngawe, ngomhlaba, nangezinto ezingenzeka wafundiswa khona. Akuyona inhloko yeqiniso. Kuyihlelo nje. Uyazi ukuthi yini ephawuleka nakakhulu. Lo mqeqesho ungaphakathi uqinisekiswa yindawo yokuhlala yangaphandle. Uma uzungezwe abantu abakhalela impilo, bacabanga ukuthi akukho lutho oluphumelelayo, baphila ngokuzenzakalelayo, kungenzeka ukuthi uzophuka lokho. Indawo yokuhlala iyakwakha. Ngisho noma ucabanga ukuthi awunakho ukukhululeka. Futhi lokho kwaba yisikhathi esibuhlungu kakhulu empilweni yami. Ngemva kokuthi ngiqale ukuthola imali ngebhizinisi lami lokuhlanza, ngaqaphela ukuthi ngisho nokuthola imali, ngangisaqhubeka ngiziqeda. Ngangenza amadili, kodwa ngibe sengimdedele. Ngangithola kahle, kodwa ngichitha konke ngaphandle kokulawula. Kungani? Ngoba ngaphakathi ngangikholwa ukuthi angifanele. Ukuthi ngingumuntu ovamile onenhlanhla yesikhashana. Yilapho ngaqonda khona ukuthi impumelelo yangempela ayiyona ngezinto oziqedelayo ngaphandle. Kuyindlela oziqhubeka ngayo ngaphakathi. Ungaqeda izinto ngomzamo. Kodwa uma ingqondo yakho ihlelwe ukulahlekelwa, uzolahlekelwa yikho konke. Futhi lokho kwangenza ngagxila ekufundeni ngengqondo yabantu. Ngingakukhombisa into engase ikwethuse, kodwa idingeka. Ngokwemininingwane evela eNorthwestern Mutual, cishe amaphesenti 70 abantu abadala baphila ngamahloni amaningi asebhange. Akuyona into yokuntula amathuba.
kodwa ngamakhono engqondo akhiwe phakathi nokuphila, ukukholwa okubi, ukwesaba ukukhula, ukuzizwa ukungakwazi. Uyazi ukuthi yini ephawuleka nakakhulu? Kuyindlela yonke into efundwa ngayo, futhi lokho okutholiwe kungashintshwa. Kodwa ungalindeli ukuba lokho kwenzeke ngobusuku obubodwa. Ukushintsha indlela oqeqeshwe ngayo kufana nokuhlanza ulwandle ngesipuni. Uzizwa ukuphikisana. Ufuna ukubuyela endleleni yakho endala. Kodwa yilapho okufanele uqhubeke khona. Uma ungubuza manje, ngingaqala kuphi? Ngingakutshela ukuthi qala ukubona. Bona imicabango yakho, izinkathazo zakho, imizwa yakho, izinqumo zakho zansuku zonke. Ucabanga izinto ezingenzeka noma izinto ezingenzeki? Uyaphila ngethemba noma ngokwesaba? Qala ukubuza iseluleko osililalayo. Bangubani abantu abahlala nawe? Baphila ngendlela ofuna ukuphila ngayo? Uma kungenjalo, kungani uqhubeka ukwamukela umbono wabo njengeqiniso? Ungambuzi umakhelwane wakho ohluphekayo ukuthi uyaphulile kanjani. Ungaceli iseluleko lothando kubantu abasendoda. Funani abantu abaphila ngendlela ofuna ukuphila ngayo. Lokhu akuyona into yokuziphakamisa. Kuyinkulumo ehlwabile. Uma unginikeza inselele manje, ezinsukwini ezintathu ezizayo, bhala konke ocabanga ngakho mayelana nemali, impumelelo, nokufaneleka. Konke. Yiba eqotho. Uzozihlanya ngenani lemicabango ehlukanisayo onayo. Kodwa ungesabi kakhulu. Ngoba uma uqaphela, uthatha isinyathelo sokuqala sokuzihlangula. Isimo sakho samanje sikulethe lapha. Kodwa akusho ukuthi kufanele sikulethe phambili. Ungabhala kabusha lokho. Futhi uma ukwenza lokho uzomangalisa ngamandla ohlala unayo futhi owahlala ulele. Ufuna ukwazi ukuthi kungani impilo yakho isengashintshi, ngisho nangemuva kwamavidiyo amaningi, izincwadi, nezizameli. Ngikutshele ukuthi ngoba awukaqondi ukuthi ingqondo yakho isebenza kanjani. Ngesikhathi lokho kungabonakali kuwe, isinyathelo ngasinye osilithathayo sizoba sengathi uzame ukugijima uphoqelelwe. Iqiniso liwukuthi umzimba wakho uyisigaba sengqondo yakho. Kodwa hayi ngendlela abayifundisa ngayo. Bheka uma ucabanga, uthola izithombe. Lezo zithombe zidala imizwa. Le mizwa iyakuthinta ngqo imisebenzi yakho. Okusho ukuthi konke okwenzayo kuyimphumela yalokho ocabanga nokwenza. Futhi yilo iyona nto ungalawula imicabango yakho. Kodwa abantu abaningi abakwenzi lokhu. Ngoba siqeqeshwe ukukholelwa ukuthi imicabango ifana nezulu, ivela ihamba yodwa. Kodwa lokho akulona iqiniso. Ukucabanga kuyindlela yokukhetha. Ungakhetha ukuthi uqonde kuphi, ucabange ngani, ukuphika. Kodwa uma ungalawuli, uhlelo olungaphansi olukhulunywe ngaphambili luthatha iqhaza. Futhi kuzokuletha ezindaweni ezifanayo, ukudana, ukwesaba, ukuyeka. Ngikufundile ngendlela ebuhlungu. Ngisho nangemuva kokushintsha isimo sami semali, ngabonakala ukuthi kukhona okusasele. Nganginemali, kodwa ngangikhathazekile. Kwakunjengokuba ngilwa nami. Futhi kwakuyilapho ngiqala khona ukufunda ngokusebenza kwengqondo, ikakhulukazi imiqondo kaNapoleon Hill, ngaqonda, imicabango oyenza ayithinti nje imizwa yakho, yakha impilo yakho. Uma wakha isithombe sempilo egcwele ukulinganiselwa, ukuhluleka, nokuntula, umzimba wakho uzolandela leyo ndlela. Uyothula, ulibale, aphume, azidele. Kodwa uma uthola isithombe sempilo ephumelelayo, owona, oqinisile, ophilile, khona ke yonke inhlangano yakho iqala ukusebenza kulelo zinga. Ungase ungaqapheli, kodwa iminingwane emincane iyashintsha. Igama lakho, ukuma kwakho, indlela obheka ngayo abanye, amandla akho ashintsha. Impilo iyaphendula ngamathuba, ubudlelwano, ukuqonda. Manje ngizokukhombisa ukuthi lokhu kwenzeka kanjani empilweni. Masithi awunayo imisebenzi. Uvuka ekuseni futhi umcabango wokuqala onayo akuyona imisebenzi engifanelwe yona. Lo mcabango uletha ukudana. Ukuthukuthela kuletha ukukhathazeka.
Ukukhathazeka kukwenza uqede ukuxhumana nezinkampani, ulibale ukuphothula i-axis noma ufake i-axis ngokwesaba. Imiphumela: akukho lutho oluhlala lishintshe. Uthola ukukholelwa kwakho kuqinisile, akuyona imisebenzi engifanelwe yona. Kodwa masishintshe le ndaba. Uvuka, uhamba uthi, namuhla ngithola uxhumano engiludingayo. Lokhu kuletha ithemba. Ithemba lishintsha amandla akho. Uzilungisa kangcono, ukhuluma ngentshiseko, uqala ukusebenza. Uthatha izinto ezahlukene, futhi lezo zinto ziveza imiphumela ehlukile. Akuyona imilingo. Kuyiqiniso. Kufana nomthetho wendalo. Awudingi ukukholwa ukuze usebenze. Kunjalo nangengqondo yakho, konke kuqala ngokucabanga. Futhi uma uqhubeka ucabanga ngendlela efanayo, uzoqhubeka uzizwa ngendlela efanayo, futhi wenze ngendlela efanayo. Akuyona into ongayidedela. U-Albert Einstein wathi ukukholelwa kubaluleke kakhulu kunolwazi. Futhi lokhu kuyiqiniso. Indlela ocabanga ngayo ngempilo yakho iyiplani yalokho ozokwakha ezweni lephesicala. Awusoze wakha izinto eziphikisa lokho okubona engqondweni yakho. Uma ufuna ukushintsha impilo yakho, kudingeka ushintshe isithombe sakho sengqondo. Lokhu akuyona into yokuziphakamisa. Izifundo zaseyunivesithi yaseHarvard mayelana ne-neuroplasticity zikhombisa ukuthi ubuchopho bashintsha ngokwezinto oziphindaphindayo. Okusho ukuthi, uma uphinda isithombe esisha sengqondo yonke imihla, wakha uxhumano olusha lwe-neural. Ubuchopho bakho luqala ukusebenza ngendlela ehlukile. Kodwa qaphela, ukucinga okumnandi akwanele uma kungaphandle. Udinga ukuzizwa ucabanga. Udinga ukubona ngokucabangayo kangangokuba umzimba wakho uyaqhubeka njengokungathi sekuyinto eyiqiniso. Ngoba uma uzizwa sengathi usuvele unayo into oyifisayo, uhlelo lwakho lweneve luphendula. Ubuchopho bakho buphothula izinto ezahlukene. Isimo sakho siyalungile. Khona-ke impilo iqala ukusekela. Usuvele uzwe ngoJim Carrey. Ngaphambi kokuba abe yinkanyezi eHollywood, wabhala icheki ye-symbolic yemali eyizigidi ezilishumi zamarandi, enesikhathi sezinyanga ezinhlanu. Ubeke le cheki naye yonke imihla. Wayezizwa sengathi usuvele wayitholile. Futhi ngqo ngemva kweminyaka emihlanu, wathola isivumelwano semali eyizigidi ezilishumi ngomunye wemisebenzi yakhe. Ingabe iyinkohlakalo? Noma ngabe wayeqonda amandla esithombe sengqondo? Uyazi ukuthi iyini into emangalisa kakhulu? Ungakwenza lokhu. Ungakwazi manje ukucabanga ngokuphila ofuna ukufisa ngeminingwane. Vala amehlo futhi ubone. Uzwe. Uzizwe. Njengoba ngihlala ngithi, uma ungabona engqondweni, ungakwazi ukubamba esandleni. Kodwa udinga ukwenza. Ukuqeqesha ukugxila kwakho. Ukuqeqesha ukucabanga kwakho. Futhi ikakhulukazi, ukuqeqesha ukholo lwakho. Ukukholwa akuyona into yokuqaphela lokho okubonayo. Ukukholwa kukukholwa ngalokho obungakabonanga, kodwa uzizwa ngokuqinile kangangokuba uyazi ukuthi kuzotholakala. Qala namuhla. Khetha imicabango yakho njengokukhetha imbewu oyifaka ensimini. Phula lokho okungasebenzi. Hlakulela lokho okuthuthukisa. Khumbula, awuyona into yalokho okwenzekile kuwe. Uyisidalwa salokho okukholwa kukho, futhi lokho okukholwa kukho ngokuzikhandla kuba nguwe. Usuvele uqaphele ukuthi kunabantu abanamakhono, ubuhlakani obunqabile, amathuba ezandleni kodwa abakhula. Usuvele uzibuzele ukuthi kungani lokho kwenzeka. Ngokuvamile, lokho okuvimba umuntu ekuphumeleleni akuyona into yokuntula amandla, kodwa yisithombe esingalungile, esibi nesincane. Indlela ozibona ngayo iyanquma ukuthi uyakwazi ukuya kuphi. Futhi yilo iyona nto, awusoze waphula imikhawulo owazibeke yona. Isithombe sakho sifana ne-thermostat yangaphakathi. Uma uzibona njengomuntu onjengabanye, ngisho noma uthola into enkulu, ngokuhamba kwesikhathi uzoqeda konke ukuze ubuye kulelo zinga. Yilokho engikubonile, futhi ngibonile abantu abaningi bekuhlangabezana nalo.
Isikhathi eside, ngisho nokuqeqesha ngokukhula komuntu, ngangizihlangabezana nemicabango emincane. Egcwele, izwi lathi, awukapheli esikoleni, awunjengabanye, unethuba nje. Futhi leli zwi, ngisho nokungabonakali, lagcina izinqumo, lavala izinyathelo, laqeda ukukhula. Yilapho ngiqala khona ukufunda ngedwa. Maxwell Maltz wayeyisidakwa sokuhlinzwa sobuso owayeqaphela into emangalisayo. Ngemva kokwenza ubuso bomuntu, ngezinye izikhathi impilo yakhe yayishintsha ngokuphelele. Wayeziqhenya, evulekile, ethokozile. Kodwa ngezinye izikhathi, ngisho nobuso obuhle, umuntu wayehlala engaqiniseki, esezwini, engahleki. Kungani? Ngoba isithombe sobuso sashintsha, kodwa isithombe sangaphakathi, isithombe sokuziqonda, sasifanayo. Okusho ukuthi akuyona into abanye abayibonayo eshintsha impilo yakho. Kuyinto oyibona uma uvala amehlo. Ungaba nesiko eluhle, uhlale endaweni enhle, unabaningi abalandeli ezinkundleni zokuxhumana. Kodwa uma, ngaphakathi kuwe, uzibona njengomuntu ongenalutho, ongenathemba, noma onjengabanye, uzoqhubeka wenze izinto ezibonisa lokho ukukholwa. Kufana nomuntu othole imoto enhle, kodwa uyigijima njengokungathi uyigijima imoto endala, ngokwesaba, ngamahloni, ecabanga ukuthi akufanele ahambe kule ndlela. Imoto ingashintsha. Kodwa uma isimo sisalofanayo, ulwazi lomuntu awulushintshi. Futhi isithombe sokuziqonda sibonakala kukho konke, endleleni ohamba ngayo, ukhuluma, ukuziphatha. Indlela ophendula ngayo imali, amathuba, nabantu. Iyakuthinta ngisho nokuthi uyamukela kangakanani, ngokomzwelo nangokwezimali. Ufuna ubufakazi balokhu. Zingaki izikhathi owahlukile khona ukudumisa? Noma wehlisa izinto ozifeze? Noma ucabanga ukuthi awuyifanele ukukhushulwa, uthando, impilo enhle? Lokhu akuyona into yokuthobeka. Kuyisiqalekiso sokuziqonda. Futhi uma uzibonile kulokhu, ungazibambeli. Asikazalelwanga ngokuziqonda okubi. Sifunde ukuthola. Ngokuvamile ngenxa yokugxeka, ukulimala, okuhlangenwe nakho okubi. Noma ngoba sikhathaniswe nabanye impilo yonke. Futhi okubi kakhulu, abantu abaningi abaqapheli ukuthi banesithombe esibi sokuziqonda. Bacabanga ukuthi bayiqiniso, ukuthi bayacabanga. Kodwa lokho abakwenzayo, ngempela, ukuphila ngaphakathi kwendlu engabonakali, eyenziwe imibono nokuhlangenwe nakho kwesikhathi esidlule. Kodwa le ndlu ingavulwa. Ungaphuma. Kodwa hayi ngamandla. Ngokubona. Ngokuphindaphinda. Ngokwemizwa. Uma ufuna ukushintsha isithombe sokuziqonda, kudingeka uqale ukubona ngendlela entsha, yonke imihla. Kungekhoni ngaphandle. Kodwa ngaphakathi, ngokomzwelo, okuyiqiniso. Ngingakutshela ngempela ukuthi ungakwenza kanjani lokhu. Hlala uthule imizuzu embalwa. Heha. Vala amehlo. Futhi uqale ukucabanga ngenguquko enamandla kunazo zonke. Le nguquko izambatha kanjani? Ikuluma kanjani? Iphendula kanjani? Ilungisa kanjani izinkinga? Isebenza kanjani ngemali, impumelelo, izinselele? Bona, uzwe, uzizwe. Uyakhumbula yini isikhathi lapho uthanda ukuba yini? Cabanga ngalo mbono, ubuwena obuhle kunazo zonke. Ubonakala kanjani? Uzizwa kanjani? Yini ekuzungezile? Bhala le miqondo phansi. Nginamahloni, anginamkhawulo, ngiyazithanda, ngiyazibona, futhi ngiyaziqakathekisa izipho zami. Ngifanelekile impumelelo, ngingumuntu oqedelelekile. Funda lamazwi insuku zonke, ngisho noma ekuqaleni kubonakale kungekho nakancane ithemba. Ingqondo yakho izokwamukela lo mbono omusha ngokuhamba kwesikhathi. Uma ukwamukile, umzimba wakho uyophendula. Ukuziphatha kwakho kuzoshintsha, isimo sakho somzimba sizoshintsha, nolimi lwakho luzoshintsha. Izwe lizokuphatha ngendlela oziphatha ngayo. Uke wabona abantu ababengabalulekile, ababa yizibonelo ezinhle. Ababekhohlwe, abaye badumile. Abahlalanga belinde ukwamukelwa ukuze bazithande, bazithandile kuqala, izwe laphendula. Cabanga ngo-Oprah Winfrey, wazalelwa empini enkulu yobumpofu, waphathwa kabi,
wanqatshelwa, futhi wabizwa ngokuthi umnyama kakhulu, unobukhulu kakhulu, unomoya omningi. Kodwa wenza njani? Wazinquma yena ukubona ngokuhlukile. Akangalindelanga izwe lishintshe, washintsha umfanekiso ayewubona esibuyeni sengqondo yakhe. Izwe lonke lashintsha ngaye. Khumbula lokhu, awuyona amaphutha akho, akuyona isimo sakho sezezimali, akuyona idlule lakho. Wena yilokho okukhetha ukukholelwa ngawe. Uma ukholelwa engxenyeni yakho engcono kakhulu, uNkulunkulu uzokusiza ukuthi ufikelwe yileyo ndaba. Zama lokhu, izinsuku ezingu-7, zuza imizuzu emihlanu yansuku zonke ucabange ngemibono yakho emihle kakhulu. Phakathi nosuku, ziphathe njengoba ngabe usuvele ungumuntu owufunayo. Beka abantu emehlweni, khuluma ngokuqinile, cela ngokucacile, uthi cha. Zonke lezi zenzo ziyalungisa isithombe sakho. Okungenakwenzeka kuyoba yinto evamile. Izwe lizokuphatha ngendlela oziphatha ngayo. Qala ukubona ngathi ungumuntu oqhakathekile ngoba uyilo. Ukukhohlwe nje. Ufuna ukushintsha impilo yakho. Ngempela, xoxa nami ngokuqondile, yini ofuna ukufeza? Ukuzuza imali eningi, ukuba nelunga, ukuthola impumelelo, khona ke, qaphela, awukakhethi lutho. Ukhomba izifiso ezithambile, ezingenaso amandla okuhambisa izwe. Iningi liphila kanjalo, lifuna ngaphandle kokucacisa, ngaphandle kokubeka imigomo. Liphila ngokukhungatheka ngoba akukho lutho oluzenzakalelayo. Ubani ozosiza uma ungazi ukuthi uthini? Ungena kwi-restaurant bese ucela into uthola ini? Noma yini? Mhlawumbe into ongayithandi. Uma ucela khambweja ngechise eningi, ngaphandle kwe-onion, isinkwa sewheat futhi ilemonade ngegciwane elincane, uthola okufunayo. Impilo ifana nalokho. Chaza. Memeza ngokuqinile ukuthi yini ofuna yona. Ngikufundile lokhu encwadini kaNapoleon Hill ethi Think and Grow Rich. Ngaqonda ukuthi wonke umuntu ophumelelayo uqala ngesinqumo esiqinile, hayi isifiso esibuthakathaka, kodwa injongo ecacile. Ufuna ukushintsha imiphumela yakho? Yenza okufanayo. Thatha iphepha noma ikhadi bese ubhala lokho ofunayo. Akuyona ngifuna imali eningi, kodwa ngiyajabula futhi ngiyabonga ngokuthola amadola ayi-20,000 ngenyanga, ngikhululekile futhi nginayo injongo. Uzizwa umehluko. Uma ubhala ngokucacile, uthumela umyalo oqondile engqondweni yakho engaphansi. Iyasebenza ngenxa yakho. Iyakhetha amathuba awabonakali. Iyakhetha imiqondo, abantu nezindlela. Kodwa qaphela, ungabhalisi bese ulikhohlwe. Funda ikhadi nsuku zonke. Uma uvuka ngaphambi kokulala, zibandakanye ngomuzwa. Bona uzwe, ukholelwe. Kufana nokuhlwanyela imbewu. Awulimbi umhlaba kanye bese ulinde isihlahla. Linisela. Linake. Ulivikele. Nsuku zonke. Imbewu iyakuphuma. Ikhuliwe ngenhloso. Kuthiwani uma ngibhala lokho engikufunayo bese ngicabanga ngalokho okungase kwenzeke? Kuthiwani uma ngingakholelwa? Kuhle kakhulu. Lokho kuyakwenzeka. Ukungabaza kuyaphuma. Ingqondo izokuhlasela. Isifuba enqaba lezo mcabango. Uma izwi lelithi awukwazi, lokhu akuyona into yakho, akunakwenzeka, liphuma, phakama bese uthi, lo mcabango awungisizi. Ngikhetha ukucabanga ngokuhlukile. Leli khono lokwenqaba imiqondo emibi nokugcina isithombe salokho ofunayo, luhlukanisa labo abaphumelelayo nabalokho abaphuphayo. Uma ucabanga ukuthi lokhu kuyinkulumo yokukhuthaza, lalela indaba yami. Ngesikhathi ngiqala uhambo lwami lokuguqula, ngemva kokushiya amabomba, ngangazi ukuthi ngiyavula kanjani inkampani. Ngibhale ekhadini ukuthi ngizobe nginomkhiqizo wokugeza ozothola imali engaphezu kwe-100,000 amadola ngezinyanga eziyi-12. Ngifunde ikhadi nsuku zonke. Ekuqaleni kwakubonakala kungumkhuba. Ngangiyisisebenzi sikahulumeni esingenaso iziqu, ngingenawo abangani. Ngifunde njalo kangangoba ngiqale ukukholelwa, ukwenza njengoba ngabe ngisakha. Futhi uyazi ukuthi kwenzekani.
Ekupheleni konyaka wokuqala, ikhampani yami yathola imali engaphezu kwamadola ayi-100,000. Ngaphandle kobuchwepheshe, ngaphandle kweyunivesithi. Nginezinqumo ezicacile ngokukholelwa kanye nezenzo. Lokhu akuzange kwenzeke kimi kuphela. UWalt Disney wabona zonke imininingwane yeDisneyland ngaphambi kokuba ikhona. Uthi uma ungaphambuka, ungakwazi ukufeza. Kodwa akaphambukanga kuphela, wabhala, wasebenzisa, wachaza. Washintsha isifiso sibe yihlelo. Ungenza okufanayo. Qala manje. Akuyona lapho konke kuphelele. Akuyona ngemali. Akuyona ngokuphepha. Qala lapho ukhona. Ngalokho onakho. Bese ubhala. Ngocacile. Ngokuthakazelisayo. Ngomuzwa. Thatha ikhadi. Lifa. Zwe. Kholelwa. Yenza njengoba ngabe sekuyikho iqiniso. Uma ingqondo ikholelwa, ithola izindlela. Uma umzimba uzwa, uyahamba ngokuqondile. Uma amandla aviba ngokuvumelana nenhloso, izwe liyakusiza. Akudingeki wazi ukuthi konke kuzokwenzeka kanjani. Udinga ukwazi ukuthi yini ofunayo ngokucacile. Indlela iyokwambulwa kancane kancane. Njengoba uWilliam James athi, kholelwa, futhi ukukholelwa kwakho kuzokudala iqiniso. Yilokho ozokwenza kusukela manje. Beka noma ubani ophumelelayo, umuntu ohlala enenhloso, uthola lokho akuthandayo. Qaphela isitayela esiyimfihlo, ukuziphatha. Akuyona iziqu, inhlanhla. Yisiphatho. Ukuziphatha kuyindlela yokuthi ucabanga, uzizwa, futhi uyenzani. Uma impilo yakho iyamile, imiphumela yakho imbi, ubuhlobo bakho buthambile noma izimali zakho zilimazile, lokhu kuhambelana nokuphatha kwakho kunanoma yini. Ungaba nolwazi. Ukuhlangenwe nakho. Amathuba. Kodwa uma ukuziphatha kwakho kubuthakathaka, kubi, akunazethemba, kuzokususa konke okufunayo. Ngikufundile ngokuziphatha, hayi ezincwadini. Eminyakeni yokuqala, ngangiza emihlanganweni, ngangifunda izincwadi, ngangifunda ngengqondo. Kodwa kwadingeka ngiphelise futhi ngivume, akukho lutho oluzoshintsha uma ukuziphatha kwami kungashintshi kuqala. Ngaqala ukucwaninga ukuthi yini ukuziphatha. Ngathola ukuthi kubuswa umthetho jikelele, umthetho wokuphikisana. Konke kunamacala amabili. Okuhle nokubi. Impumelelo nokungaphumeleli. Uma umcabango uphakama, khetha ukuthi yiluphi uhlangothi oluzoxhumana nalo. Beka ikhadi elikhulayo bese ucabanga, ngisinda. Noma, lokhu kuyikhatshana. Ngifunda. Kuzoqhubeka. Ukwebalwa kwamakhasimende, angifanelanga. Noma, lolu wephutha luye lwavulela indawo yekhasimende elihle. Ukukhetha kuyakho. Ukuziphatha kwakho yilokho okubuka izwe. Futhi njengoba konke okukhona, kungalungiswa. Ukuziphatha akuyona into ozinqumayo ngesikhathi sokuthuthukiswa. Kufundiswa, kukhulile, kuqinisiwe, nsuku zonke. Kufundiswe ngokukhetha ukuthi uzophendula kanjani ekukhungathekeni. Kufundiswe ngokubonga esikhundleni sokukhala. Kufundiswe ngokuthembela ekungabethembi. Futhi yekuthembela. Iningi liphila ngokungethembi, bona abanye impilo. Leli mandla asusa okuhle. Uma ushintsha ukukholelwa, ukubonga, isibindi, kwenzeka into emangalisa. Iminyango ivuleka. Imibono ivela. Abantu abalungile baya. Nganginikeza umhlangano wenkampani enezinkinga ezinkulu. Isimo esibi, abasebenzi abangenandaba, ubukhosi obucindezelwe. Umphathi wasebenzisa lokho engikufundisa ngokuziphatha. Washintsha indlela yokukhuluma neqembu. Wakhuthaza, wabona uthuthuko olulodwa. Isimo sashintsha. Ukuthengisa kwanda. Abantu abadingayo bakhanya. Amasu awashintshanga. Amandla ashintshile, isiphatho. Ukuziphatha kuyinamandla. Amandla abamba. Uke wangena ekamelweni elithule, elibi. Noma eduze nomuntu omuhle kangangoba waphuma ekhululekile. Lokhu kuyisiphatho esiyisinyathelo. Isiphatho sakho siluphi uma izinto zingaphumanga njengoba ufuna?
Uyakuhlupha noma uzibophezele? Uvala noma ufuna ukuqonda ukuthi yini ofanele uyifunde? Yiba oqotho. Indlela oyiphendula ngayo iyalandisa lokho ozokukhangisa. Ungathi nginginjalo. Awuyona idwala. Umuntu ocabanga, oqaphile, onekhono lokukhetha. Ungaqala manje ukufunda ukuziphatha okusha. Kusasa, uma uvuka, ngaphambi kweselula noma ukukhala, khuluma ngezwi elikhulu. Namuhla ngikhetha ukuba nesiphatho esiphumelelayo. Phinda. Zwe. Yenza njengoba ngabe usuvele unesiphatho esifanayo. Impilo izophendula ngokuhlukile. Isikhuthazo, izinsuku ezilandelayo eziyi-14, khetha ukuziphatha, ukufunda, isineke, ukubonga, isibindi noma ukugxila. Nsuku zonke yenza njengoba ngabe lesi siphatho sesiyinxalenye yakho. Akukhathaleki ukuthi kwenzekani, gcina lesi simo. Ekupheleni uzobona ukuthi awusayena umuntu ofanayo. Ukuziphatha kwakho kuzoshintsha. Futhi kuzo iqiniso lakho. Iqiniso liqala ngaphakathi kwakho. Izwe langaphandle liyisithombe sokuthi ucabanga, uzizwa, futhi wenza kanjani. Lokhu kuphathelene nawe. Yisiphi isiphakamiso ozokukhetha kusukela namuhla? Hlala nami, ividiyo elandelayo izokuthatha ngokujulile kule ndlela. Uzoqhubeka ngezinyathelo zakho zokukhula kokuhlakanipha, futhi uzobe ungcono ngama-one kunokuba ungumuntu. Ngiyabonga ngokuba lapha. Ngilindele khona.